Lithi lihamba lithi hola selikhokhile. Oh yakhabasha. Usosibo. Yaphila kusosibo. Yabona njengoba ngila elovo. Uba afuke wangisiza ngoba phela bengingazi umuntu mina la elovo. Wangazisa nososibo. Hawu yazi yaphila indoda sosibo. Ah madoda. Kunento engangiphathi kahle. Engitheme ngimazi umngane wami omusha waselovo usosibo. Ngabe sengibona lokho kuwumfana wakhe. Ahloniphi loya mfana. Umbona kasosiba kahloniphi. Manje angazi noma usosiba kakanginike nje yena. Ngiye ngiyidilele naye mina. Unxakanxaka phela mina ngifuna ukusanganela. Kodwa kuhluphi ngiyabazi la ngizomfica khona lo mfana. Khona indawo lapha eMayidebhisini. Kuyobe inkosi impela ngabafica ngalapha bedlala emboza yabo. Hayi, ngiyobafica lapha nto futhi bengibafica. Oh, yakhabashaka. Hayi. Kuyoqhuma nhlamvana singedlofa. Enhle ga ungitshela uthi le madala udaleni Esinawa ngiyakutshena yazi lo madala wenzani uma efika lapha ekhaya shini. Ufuka ngidalele nangaphandle ngempela shini nami uyangithola. Iyajwayela le nje. Yazi leli time mfethu malifika lithini lithi kumathama lifuna itiye la. Angithola. Hayibo, yimi ungabhekile. Uzothi tata kuleli khehla mfethu. Iyonto angiyibuze yona shini lami ngiyasho. Sekumele kutatazele uma oledi ke cabanga. Lo muntu uthi uzolungisa i-country, uzogcina elungisa i-oledi lakho man. Leli khehla lihlala va. Shini lami lifikile lapha kamakhelwane angithola. Selifuna ukudila nawo wonke umuntu ohlala la emastebhisini wara wara uyangithola shini lami. Akushintshe ibongo bafa, akushintshe ibongo. Angathola ugoli. Ngalishephula ngemibili emithathu nje. Hayi-ke ufike ekhaya ke mukhuluma ngogoli. Usho nje Shali thena. Dalele futhi nakanye. Uyabona? Nakanye futhi ngali 1 2 ugcwale ngalo. Shephula iqhezu. Yini manje? Ngazile ukuthi ngizonifida la. Nibhizi nalomthunzi wenkukhu. Akha bayangibuka mani. Uyangibuka nalo mfana. Akha. Ngiyabona wey'ngane zami. Ngibona onjiniyela nodokotela mina nginibona. Oh namhlanje unto you my son. Wala labo bololo bakho. Musani ukungibuka wey'ngane zami. Nibhizi la nifuqana ngomthunzi wenkukhu. Oh, Hlamana. Yabona mfana kaSosibo. Vele ngifuna wena. Emakalibesha udale leli khehla mfethu. Leli longa ndlebe lingezwa lala ilofona mfana kaSosibo. Funa ukukhombisa ukuthi thina Ogwaze lempahla. emakhaya sikhuliswe kanjani. Why ubona ngibona ngibona ngaya fusa kunina. Ngize kuyena lo mfana kaSosibo. Hayi ungangijahi mfana wami. Ungangijahi mfana wami. Ngathi mase ngifika kuwena ngifuna ukukhombisa ukuthi ubani khehla. Yebo nami ngathi ufuna ukubaleka. Yebo nami ngathi ufuna ukubaleka. Yebo wena mfana wami. Inkundla madala. Eh, asize la isitiki. Woza la isitiki mfana. Yebo wena mfana. Yebo wena mfana. Yebo mfana kaSosi buya ngazi. Mfana kaSosi kuyadlala. Vuka! Vuka! Yemfana kaSosi. Ukulungisa mayiswa. Yini nabafana? Ngubani mina? Bahlanganisa mina ngubani mina? Izokwenzani emhlabeni? Eyami country ngane zami. Ngizolungisa i-country. Iyakhabasha. Solungisa webafana bami. Mudayibhidali mina. Ngakangaka yesibali. Yabona into engizoyenza lelo. Yabayazi yokuhlala kanje. Thonze inkomo. Udayibhidali mina. Ungakangaka yesibali. Ah, kaba, kaba. Ah. Izolungisa i-country.